Okay. Hayi usho udaba izolwenza lwemfushane ithanda ukuba ubonga lo umngane omkhulu kaSokhela. uSokhela lo indoda hayi esihambe kakhulu nayo. Ukuhlangana kwethu uma ngikhumbula kahle ngangisele emhlangano ngifundisa esikoleni ekuthiwa uMqamatha. Okusho ukuthi umnumzane lo uthathe ngakhona bakaMaqungu. Njengabantu abayidlelayo hayi sahlangana khona endlini. Uma ngabe ebuza-ke ngimchazela ngemvelaphi yami, kwawumuntu-ke ongazi kakhulu noma engazi mina uqobo lwami kodwa wazi umndeni wami. Ikakhulukazi ubabamncane Morris, okuyena owayemfundisa-ke amehlokazi. Sidlalile-ke noSokhela imehlokazi uLisembala eMaritzburg. Sihlale kakhulu-ke noSokhela kusukela kuleyo mnyaka kwama-90s ingale emhlangano. Ngasebenza khona ngaphinde ngasuka-ke emhlangana ngaya koMboti. Ukubuya kwami sengibuyela ngala ngimficile futhi. Ngimfica la eKeysdrift. Sengibuyela la kuthukela sekhethe ngoba sisemkhakheni owodwa ukufundisa. Manje ngimfica hayi angaziseke nekubo elikhona la eKeysdrift ngoba unomuzi-ke eSutherland eMaritzburg. Ebengikwazi kakhulu. Sibe sisondelana kakhulu-ke sengingala eLokhuzeni. Enkashana yena-ke ngokufundisa-ke uwumuntu engimthole elakalatha. Olunye uhlobo lwendoda-ke. Hey, incwadi engafundeki. Hayi ungathi uyamazi namhlanje hayi kusasa uthole okunosha. Hayi bambiza ngoSihlabani abanye ngihlangana nabo. Uthi usathi kuthiwa uSihlabani weza zimkhuza ngoKristu. Umuntu okhonzwe yiwona wonke umuntu. Hayi. Ngangiqala ukubona umuntu othandwa njengemali. La uhamba khona hawu mohamba noSokhela awukwazi ukuthi ukhululekile. Akekho umuntu ongamazi endaweni. Mase ngithola-ke ngokuhamba kwesikhathi hayi umuntu ovele ukhululekile. Ake igama lami ngoChristopher Tata Sokhela. Wazalwa ku-1962 mhla ka-12 November. Ngizalelwa eMngwenya. Ngaqala ukufunda ngo-1969
eFlorence Booth. Hhayi-ke ngafunda lapho kusho ukuthi ukufunda kwami kwakucacile lokho ngoba kwathi ngo-19 69 futhi ngawo unyaka ngangiqala ngawo ukufunda sasuka saya eKeysdrift. So emva kwalokho-ke bathi othisha bami angiqhubeke ngiyofunda u-second year lokuthiwa u-grade 2 manje. Hhayi-ke lapho-ke ngifike eKeysdrift ngafunda kamnandi lakhona i-progress yami iyinhle ngoba ngangiphasa impela kamnandi ngaqhubeka ngaze kwafika kwa-form 1 bese kuthiwa manje u-grade 8. Okay, uma isikole sethu sagcina kwakhona ngapha grade 8 ngasuka lapho-ke ngayofunda eMaritzburg Mzabweni Secondary School sengiyofunda form 2-ke lapho, which is grade 9. uSokhela-ke hayi indoda engingamchaza njengomuntu hayi ohlakaniphe ngale ndlela ixakusathana. Okuningi ngikucoshele kuyena, ngikhulile nje hayi ungikhulisile. Ey'fundweni ey'ningi hayi uclear kakhulu. And-ke kulese bese ngihlupha kakhulu-ke mina hhayi lesi abesazi kakhulu lokhu kuyisibhunu. Hhayi-ke lapho kuhamba yedwa. Uma ngabe sengithola-ke sesihleli phansi ukuthi yini ebanga ukuthi wena kulolu limi obeclear kangaka hhayi umuntu ozabalazile ngaphambi kokuthi azaphumelele, njengoba ucaca nje manje seyidlalela umhlala phansi ukuthi hhayi indoda eyaphambili impela ngiyayibona. Usebenze kakhulu emajadini mnumzane, esakhulu indoda ebiza abalazi impela. Ungathula imali incela lapho-ke. Ukuqala kwami-ke lapho ukuthi ngikwazi ukuthi ngisize abazali bami lapho ngoba ngase ngithole ukuthi ngiphile nabanye abantu nezinye iy'nhlanga, kakhulukazi abelungu, ngoba kwakuthi ngamgqibela ngiyobamba itoho engadini yomlungu othize. Kuthe kusenjalo ukhona umlungu kwakuthiwa uMr Lister wafika esikoleni sami ezoncoma ukuthi bayafundisa, niyafundisa bothisha. Lapho-ke ngase ngifunda emehlo kwaZulu, sengifunda-ke grade 10. Wafika-ke wangincoma ukuthi othisha bafundisa ngoba English yami inhle. Izinto-ke ey'ngqinamba engahlangabezana nazo ukuthi ekhaya isimo sasingesihle kahle, i-background yayingeyinhle kahle. Kodwa ngakwazi ukuthi-ke ngisizakale ngoba ngangibamba amatoho, ngikwazi ukuthi ngiy'thengele izinto. Into i-uniform ngase ngiy'thengele, abazali bengasangithengeli, sengikwazi ukuthi ngizenzele mina izinto. Kangangokuthi nodadewethu ngase ngamsiza futhi naye engimlamayo, ngamsiza naye sengikwazi ukumkhokhela i-school fees nencwadi, ngikwazi ukumthengela iy'ncwadi. Ngaqhubeka-ke uthe-ke ngo-1979 ngase ngishiwa ubaba-ke, washona-ke ubaba. Ngenhlanhla uthe mayeshonile ubaba kwakuba khona-ke umlungu naye owayengisiza kakhulu owakuthiwa uDr Andrews, oyi-role model. I-role model yami ngempela lo uDr Andrews. So waye-dentist yena-ke. Ngafike ngafuna umsebenzi kuyena ehlala eWembley ePietermaritzburg. Ngafuna umsebenzi kuyena, ngasebenza kanye nje. WaseDr Andrews, uBrian igama lakhe, Brian Andrews. Wafike wathi hayi, emva kwalokho wathi ungasasebenza.
ngicela ufike esejari yami Church Street. Hayi ngazama ukuphuma esikoleni ke ngafike ngafuna lapho ngaze ngathola hayi kwamnandi ke so bangisupporta ngayo yonke indlela kangangokuthi nje ama toothbrush into engangayithengi namathawula bengisupporta nje kamna ngayo yonke indlela nako kangangokuthi nase Shutter and Shorter bookshop wene account khona so mina nodadewethu incwadi masifuna noma yiphi incwadi wesibhalela nje ukuthi sikwazi usithole noma yiphi incwadi esifuna efuneka esikoleni hawu waba usizo olukhulu empilweni yami uDr Brian Andrews. Okunye ke futhi imisebenzi yakho ayisebenzele le ndoda isebenze kakhulu ube umuntu osizo kakhulu emphakathini ukhiqizile nabafundi abaningi aphinda lekeleleke nakuza kwethu ngoba isikhathi esiningi nje noma esemsebenzini bafika abantu bamnikeza umsebenzi abafisa balekelele kuwona alekelele ngokukhulu le ngakubona basafuna ukuyithuthukisa befuna izaluleko nangokulekelelwa efundweni awube umuntu ohlale khona akakaza athi cha. Emva kwalokho ke ngafunda ngaqeda umatric eMehle kwaZulu. Uma ngisuka ke lapho ke asengifundela ukuba uthisha Pretoria, which is SACTE, South African College for Teacher Education. Mangisuka lapho ke ngisebenze ngiqala ukufundisa eJangeni emahhozini ngifundise khona. The first salary yami ngihambe ke Dr Andrews ngitshela ngicela ukuthatha imali engangiya ku Dr Andrews ngiyobonga ukuthi wangisiza wangikhulisa ngithathe ke imali engasazi kwakuyibaleni ngoba sekudala ngifike eMaritzburg ku-Alison Road Scottsville Dr Andrews ngiyabingelela kube mnandi cha bekhipheke khukhwini ngiyabonga kakhulu Dr Andrews wangisiza wangisupporta kahle wangondla njengengane yakho wathi igama ke langimangaza wathi hayi msubhede wena Chris thatha le mali ubuyisele ekhaya how mina I was just helping you hayi uma akakholwanga ke mase ngifike ekhaya sengimtshela ukuthi uDr Andrews uthe hayi msudlala wena ngangikusiza nje mina wathi uma uyile ngempela ke cha ngibuya khona kuyena impela hayi ke kwamnandi ke sahlala ke usokhela ke indoda emafisayo umuntu ngazo zonke isikhathi uma ngabe kukhona la ulibale khona ukumazisa ngokwenzeka emndenini wakho niyaqabana impela uyami wenziwe yini wakhohlwa ukuthi usho ukuthi kunesimo esithize ekhaya ngabe kuyajatshula ngabe konakela kodwa nje kukho la engafiki khona fika kukuhle afike kukubi umuntu nje obambisanayo nemphakathi ungabe umngane ungabe uyena umngane umuntu onenhliziyo enhle ukukholwa akuyona into esiyibone yenziwa amanye amakhono ukukholwa ngaphakathi ke ukukholwa ngokweqiniso akakhohlwa umuntu namanje usakwenza lokho ukuthi ngikholwa ukuthi uJehova uzamsondeza eduze njalo nje ngiyamfisela futhi ukuthi angashintshi ayibambe lapho ngoba ngangithandile impela kahle hle icareer yami ngangiyithandile nje kusuka eqala kwakuba umfundi
kwakuba umfundisi kwabe kwashintsha-ke hhayi ngeza ngathanda ukuba uthisha okuyinto cishe ihambisane phela. Mina nginekhaya eMgungundlovu, ngiphinde ngibe nekhaya eFilidi. Manje eFilidi ngisho ekhaya kuye kwenzeka la ngiqhamuka ebusuku, ngiqhamuka ngaseMgungundlovu ngiphuthuma eFilidi. Kunendawo ekuthiwa Sengcakini. Uma usuka eGreat Town udundubala leyo ndawo-ke njengoba kunenkingana emgwaqo inama-potholes nje amanye. Ngiyaqhamuka nami hhayi ngiyaphuthuma sengilethi ngijaha nesikhathi sokufika ekhaya eFriday ngiqhamuka ngaseMaritzburg. Okukhulu unganaki lo ngigibele kwi-pothole, anginawo ngisho nojeka, anginayo ngisho nesipele, ivele ingishaye le pothole. Le ndoda yangenzela isimangaliso, iphuthuma nayo ethawini kodwa yakwazi ukuthi imise imoto eyayihamba ngayo ngoba sesiphambana, yehla yathi hayi ngeke ngize ngibiyeke ukuthi ngiyakubona, ngibiza ngegama, ayinandaba ukuthi kukhona bani eduze. Noma kuthiwa khona iy'ngane zami noma kukhona bani, yayingangibizile ngesibongo, ngibiza ngegama phela. Bonga ngize ngikhuze ibhadi, hawu uzokhela, hawu phambi kwengane. Athi akulona yini igama lakho. Hey webade, yamthindile lo muntu, angikhani kuyafika. Hayi wangilekelela kakhulu lapho kangangoba uye ngenxa yokwaziwa kwakhe-ke yaziwa amalunga omphakathi nabantu abadlula esandleni sakhe abaningi. Ngakwazi ukuthi ngithole usizo ngalolo suku ngoba kwasehlweli ngingazi ukuthi ngiphuma. Kodwa-ke ngithi ukubuyela emva kancane kwenzeka ngisafunda emehlo kaZulu, kwaba ne-strike, ngifunda u-grade 12 form 5, ngiqala singasase form 5. Ngasuka lapho ngaya ekhaya eKestreef, sinenkinga esikoleni, akufundwa, kuyagwazwana embala. Athi mama mntanami sizokwenzani pho? Uma bese yahamba ayokhuluma nothisha uMajola oyo-principal le eMqamathe eMhlangano, oseyomhloli-ke manje oseretayile, ngoba sasiyihlobo nayo. Uma akhulume-ke nomhloli-ke nothisha uMajola wayesewuthisha. Mr. Majola, ingane yami la inenkinga, kucele kuye esikoleni sayo, awungithathele yona ungifakele esikoleni. Lapho kuyikhathi kwaku end of March. Hhayi-ke ngenhlahla kuqala-ke uma wabe ufunda umatric wawukhokha imali, khona imali wayikhokha nje February and March to qualify for the examinations. Ukwazi ukubhala iphepha kuphela kwenyanga ngaleso sikhathi. Ngase ngiyikhokhile-ke leyo mali khona sengikhona eMqamathe, kwafika isithuba kwashaya isikhathi sokuthi leyo mali ngayikhokha, ngaqualify ukubhala i-exam. Kodwa-ke uma ngibuka isimo sempilo yakhona nje nezinto nje general zakhona nenhlalo, ngabuka ukuthi hayi anginelisekile. Mina bengihlala nabelungu kamnandi, yonke into inje isesitarisini esiphezulu. Mase ngifika eMhlangano ngathi mina hayi ngeke.
ngiyacabanga ngingedwa ukuthi mina ngizoyeka angicela ngizohamba ngiyifundele ekhaya ngedwa ayingaba nalowo mqondo ngaba nalowo mqondo ngempela kwenye weekend ngahamba ngaya ekhaya ngolesihlanu ngafika ngathi ma mina ngicabanga ukuthi ngiyifundele ekhaya ngedwa Uzokhala ke indoda enama-ideas amakhulu. Uhlale kubonisa ngaso sonke isikhathi ukuthi kuhle ukuthi ke uthi uma uyindoda ucabangele ikusasa. Hayi uma ke wasethi cha into engayizwa angiyazi nje lento washaya umsombuluko angangaya esikoleni kodwa ngase ngimchazele ukuthi ma ngifuna mina ukuthi ngifune umsebenzanyana ngikulekelele na ngoba ngiyakubona uthole kanzima siyafunda lekhaya sibaningi ayikho imali ubaba akasekho futhi ngifuna nje ukulekelela bese ngiyifundela ngedwa nje kusafuna ukubona lento izokwenzekana wasethi ma cha mntanami cha wajuluka ngempela manje cha kwathi shawula wesithathu ngambona ukuthi hayi akasakwazi nokudla kahle kwathi ngolwesine usuku lwesine wabiza omakhelwane amadoda okuba bejob Dumakude baba kaBlaza khona umfana uthi uBlaza omakhelwane wami osashona owedume kakhulu naye ngezinto zenza kuba uDJ baba wasithemsonala nomunye ubaba wamasoko bafika obaba kumina bangibiza sahlala phansi kanje bawu3 ngedwa nje nangu noma u5 ndodana hayi khona nangu uma wakho sitshela insumansumana lana uma wakho uthi wena awusafuni ukufunda esikoleni hayi ngazama ukubachazela kwasho ukuthi kodwa bezwe hayi ngabachaza baba uma ngimtshela ukuthi hayi lapha esikoleni engifunda kusona indawo yakhona inhlalo ayihle kahle angiyijwayele mina ngizozama ukuthi ngiyifundele ngedwa bese ngifuna itoho ngimlekelele naye cha bangakuzwa lawo obaba bangazwa lutho bangezwa lutho basahlukana nje bahamba baye emzini wabo ngasala noma Kodwa indoda ayinako ukuyithuthukisa enesifiso sokuyithuthukisa ngaso sonke isikhathi. Engincoma kakhulu ukubona ukuthi ke akazange ayithuthukise yedwa uthuthukise umphakathi ngoba ukukhonzela ufunda namanje nje njengoba sahlushwa yi-network asitholani kodwa ke akuthetha ngiyafunda ngiyaqhubeka angigqugquzela kwasamina ayifunda bo into efundiwe into ayithandayo hayi bangisuka lapho ke ngihamba ngebhola store kamakhaya ngicela umsebenzi nguthola kwakuseka choma collect street ungabe kwena emakhaya uzosebenza kabili ngesonto kathathu ngesonto nto kulungile iqale ngisebenza hola thenga impuphu ekhaya ifike nangumana impuphu nawushukela kodwa uma ngajabuli yodwa into engamjabulisa ukuthi angisafundi hayi iqhubeka impilo ngesikhathi ngingayele lapha etohweni hlala phansi ngiyabayeka ekuseni bonke bahamba uma weda esesitolo bayahamba ngey'ngane zesikoleni ngivala indlu enye indlu nje ethize thatha incwadi zami ngifunde uma ngaba ngizokuya etohweni ngifunde ngizwe ukuthi cha sengifundile suke lapho ngihamba ngebholeni ntambama dlala ibhola labangani bami weekend ngiyele eMaritzburg abangani baba belungu ngiphile ke leyo mpilo nami I'm just trying to do something engibona ukuthi ngathi izongisiza but I'm not sure kula ngisethemba uzophela kakhulu uyenza indoda engakuvezi ukuthi ke emqondweni wami khona ukuthi nokuthi okulunje ngizwe nje sesho ukuthi hey bonga hayi sengiqedile ukufundisa igenga imali sengicabanga ukuthatha umhlala phansi
hayi hayi impala la sengizophumula Qhubeke kuze kufike isikhathi la kuzofika khona i-timetable. Hawu khona intobana akazakwe sasifunda naye umakhelwane wami ifike le timetable nayo i-timetable uyaqala ukubhala ngomhlaka ngesizulu kuyoqala ngesizulu hhayi ngiyithathe ke le ngiqhuba nokusebenza ngiyafunda ke leli langa hhayi sishaya isikhathi sekuyobhala ngihambe ngangihamba ne-invigilator yakangidi emahhozini uthisha ongidi bayifundisa kalada ngaleso sikhathi bayo-invigilator sihambe-ke ngosuku lokuqala hayi mangafika lapho iy'pani ama-students hawu uyaphi kodwa impela uyaphi uzokwenza ama-failures uyaphi nje impela kodwa Chris hayi wazi impela uyaphi uzokwenza ama-failures esikoleni hayi ngiyithulele nje hayi fika iphepha libhale lokuqala libhale hayi vala kuyabhaleka phela ngokwesibili qhubeke futhi ngiqhubeke wenza phela nje i-exam kahle ngasuka lapho ngahamba ke hayi-ke othi-ke sekuphela unyaka ngo-festive season ngiyele eMaritzburg bangani bami belungu eScottsville siyihlalela kamnandi kuthe nje ke leli langa ngiya ka-Checkers eScottsville ngibona umama uhleli phansi uhleli nje esitulweni ufunda ngiyabona ama-results la hawu ngithi mama ngicela ungiboleke kancane kuqala kwakusabhalwa emaphepheni isigama lesikole phezulu ukuthi sibani school bese kuyabhalwa abantu abaphasileyo bese ngithi mama ngicela ungibonisa kancane anginikeze umama ngivule iphepha ngibheke la Nqamathi High School luhe uvalo ngize uthe SS Sokhela awu ngathi mima ngiyabonga kakhulu angizange salithenga kwasalelo phepha ngabele emva kubangani bami bebelungu hey ngiphasile amadoda hawu kwaba mnandi kwesi price yonke into yamnandi sengishaye ukuthi ngakusasa ngigibele ngekhaya manje Kissdrift ngiyotshela uma awu ngiyafika uma lapha eKissdrift uthi siduma ukuthi uprincipal wasefunda kuhle usemtshelile walithenga iphepha ukuthi hayibo la ngosibani la ngomzo phasile wakhala-ke sakhala salakwazi ngithe uma ngifika-ke mina ngakusasa wema ngiphasile mina umntana bavula wakhala besizizwile bese ngitshela uSipho uduma kodwa ngusipho igama lakhe ngase ngithi wema ngathini kuwe ngoba mina ngakutshela ukuthi cha ngifuna ukuzama ngale ndlela ngoba ngiyabona ngathi ayikho into engiyitholayo lapha emhlangano wathi umama mntanami thina asazi lutho ayikho into engangayisho wavula wakhala nje into ayenza kodwa-ke lokukhala kokujabula-ke hhayi-ke bese ngibuyele emva kakhulu-ke bese kuyinto kade kungafunisane ngoba ibalulekile empilweni njengamanje-ke hhayi ngimbonile impela ukuthi hhayi cha njengoba esethatha umhlalaphansi ungumuntu osekhululekile oseqedile and futhi wenza uCode 14 ngaphambi kokuthi athathe umhlalaphansi wahamba wathi hhayi ngothatha incwadi manje lokhuza ukushayela ama-truck ukuze uma kuwukuthi-ke impilo iyaxaka ngibe ngazi ukuthi khona la ngingaphephela khona eqale phansi uyayihlela-ke izinto zakhe angimnakaka nje wathi hawu yazi ngisawuthatha ilayisensi yesithuthuthu awu sokuza isithuthuthu wathi yabe isithuthuthu impela kanti uyazi yena ukuthi hhayi uma ngabe ufuna ukuphumelela empilweni qala lapha phansi namhlanje ushaka uCode 14 eloku encenga kancane step by step hhayi le ndoda ngifunde lukhulu kuyona ngifunde lukhulu angifuna ukuhamba mami njengoba esukile eduze kwami
ngabuka ngithi ngilimele ngoba okuningi nami bengibuye ngikubuze kuyena hey wendoda hey makunje konje kwenziwa njani indoda engenamonaka ulwazi lwayo ifuna ukugcina kuyona kodwa ifuna ukuthi lisabalale. Ngo-1999 ngakwazi ukuthenga umuzi eSouthlands eMaritzburg eSouthgate. Ngakwazi ukuthatha ifamily yami kahle nje sashiyana kahle nje ekhaya bese khona abafowethu noma esekhona. Cha sahlala nje iminyaka nje impela iminyaka kwaze wafika ekutheni manje ukhona umfana wami wokugcina kuthiwa usiphe sihle sokhela. Ngomunye unyaka angisazi ukuthi imuphi unyaka ngacabanga ukuthi ngoba manje ngiyabuka ukuthi la eKestreef ngihlala ngedwa akube khona ingane engizohlala nayo la ukuze sikwazi usisave lapha eMaritzburg idlela khona ngidlala ngoba kuningi ngidlala ngoba ngedwa mina hayi ngakhuluma ke nonina noma waye kodwa engezwe kahle noma wakhe kodwa ngamkhona ukuthi uzavuma nengane yazavuma. Manje ke i-challenge ezoba khona ukuthi uma ngabe sifuna isize eKestreef ngoba yena befunda emacingwane cha wafika afunda ugrade 8 asinayo transport. Usokhela ke umuntu ulikhonzileke ekhaya ukhonzile umndeni wakhe. Impela sonto umuntu ohambayo akahlala unemali akanayo kodwa ekhaya izafika ikakhulukazi eMgungundlovu ngoba ikhaya behlala kulona ngesikhathi semsebenzini efundisa lakalata uhlala kuleli la eMgungundlovu kodwa ngempela sonto iziqiniseko sokuthi uyahayika ekuseni ngomsombuluko uyabuya akashodi ke le-transport hayi umlomo wakhe hayi ubukwazi impela ukuthambisa abantu hlale kuthiwa umlomo ishokela ukuyiphungela impela hayi cha ube mpetha-ke ubekafike ngeBaker u-Alban yithi mina hawu nitholela mina u-Alban lokuba kuvuka kangaka nje u-Alban athi hey wezimanje ngisuka ngenyawo eSouthlands ngiye eSobantu ngiyobamba lege ngo-2 ekuseni ukuthi abantu bephuma sengilana indlela bebuya ngayo-ke ethawini nendlela abeya ngayo bese ney'moto zakhe kukhona enye engiyikhumbulayo nje hayi imhloshana ngithi bese kusondele lezi khathi zama-NP 200 abingamluzi-ke leyo makulesihlanu eyazi nokuthi idlula ngesikhathini. Ngangisuka lapho naye ngo-12 sisuka eSouthgate siya eSobantu uzofuna ukuthi sifike sithathe iBaker ikwazi ukuthi sisigibelise mahhala izisibeke eKestreef bese sikwazi ukuthi aye esikoleni nami ngiye esikoleni. Kwaku-dangerous kona kwakuphela kodwa imanga ngibona manje kwaku-dangerous kodwa ngakwenza impela ngakwenza ozophela lo nyaka umfana waphasa wabuyela-ke manje eMaritzburg eCarina High School wafika wafunda-ke ugrade 9 waze wafunda ugrade 12 waqeda nje. Akubezeleke usokhela unomfana uphesheya kwey'lwandle ngigcine eseChina bengingakakulandeli ukuthi ngamanje ukuthi kuhamba kanjani ngomfana kodwa-ke izenzo ngiyabona ukuthi hhayi cha kusho ukuthi kuhamba kahle kakhulu. Manje-ke wasuka lapho wafunda e-University of Zululand waphasa nakhona i-degree yakhe wasuka lapho wafunda e-KZN Pietermaritzburg campus waphasa
Ugele ilanga usengitshela ukuthi baba sengithola umsebenzi eChina. Madoda. Nakho-ke futhi. Uselungisa izinto zakhe usehambile kogoli yobona abantu abasadazi konke. Hayi ngathi lungisa le mfana walungisa kodwa manje ewuvalo uyangishaya. Hayi ekugcineni phela ekugcineni kosuku kusekufuna ukuthi manje ngithenge ithikithi. Hayi ngabona ukuthi anginawo nemali njalo. Hayi ngiboleke imali komunye umama wakwaZondi khona eFemiti umakhelwane nje wethu kodwa hayi kakhulu. Hayi angiboleke imali okufuna ngibe nayo kufuneka kube u10,000 kahle. 5,000 oyithikithi 5,000 ukuthi ingane ibheke phambili. Hayi wangiboleka umama hayi. Umfana ke wahamba wagibela. Samshiya eThekwini ke wagibela nje kodwa kangisaba kusabeka kona phela ngoba wesemncane ngalo sikhathi wesemncane phela wesemncane kakhulu hayi wahamba umfana uthe nje singakafika eMaritzburg sesibuyele emuva ke wafona ukuthi sengisegoli athi thina sikafika ngisho eMaritzburg. Hayi wahamba umfana hayi wafona futhi esengale wathi hayi usefikile wathi sengifikile baba. Hayi wahlala ke futhi wahamba kwakusasa waye emsebenzini wasebenza waqhubeka kahle nje siyaxhumana naye siyaxhumana waze wakwazi ukuthi athenge imoto wathenga neplazi kodwa ke le ngimtshela ukuthi hayi woyibeka mfana imali ngoba usazodinga into eningi usazoshada usazodinga nje into eningi wathi hayi baba kulungile ngifuna ukwenza lokho kusemanje ngingakashadi ngoba ngiyazi mase ngishadile ngeke ngisakwazi. Hayi kwaba i-challenge enkulu phela lokho ngoba namanje mangicabanga ngadlula kanjani lapho ngeke ngingazi ukuthi ngadlula kanjani ukuthi aze kwazi nokugibela nje angazi ukuthi kokuze kanjani uNkulunkulu kuphela owasiza nje engithemba ukuthi namanje usazosisiza ngoba akakhathalele thina ngoba sabantu bakhe. Okunye ke hayi hayi ke cha inyama bengayiswela ngifuna uqamba mangabe ukuthi ke ufune imicimbi ngoba indoda ebimele. Dlule sefika la kumina athi ngifuna inyama. Cha kodwa ngibuza kanjani lo mbuzo inyama ibiza kangaka. Yathi sambe ngibiziwe la. Hayi masifika lapho-ke hayi uthotho uyaphakanyelwa sidla kahle ubemnandi-kile. Okunye kade kuyinto engithanda ukuyenza umthetho wami bengiphuza kakhulu ubhiya kodwa ukholokho bekuphuza nje sometimes. Into ekhonze kakhulu ngizoqala ngalokhu nje abantu abakukhonze kakhulu yitiye. Ayihamba khona. Abantu babemazi ngokuthi ukhonza itiye. Ahlukene-ke lamatiye. Khona leli tiye lamakholo. Bese kuba naleli tiye leli lensizwa. Ndawo zombili hayi ubehamba yedwa. Ubehamba yedwa impela seseduze la. Njengamanje-ke awusethatha umthalaphansi useyindlala ufika ngaleso sikhathi. Ngimkhumbula lokho ukuthi usophela wetiye. Nasemndenini wami bevamisile ukufika abashana bemamazi ngaloko balenza kade ukuthi nazi usophela-ke sekuthole simlungisela itiye. Besihamba kukona kakhulu-ke ayizidlo leli tiye lesibili lensizwa hayi besiphuza naso khona besiphuza impela ngoba nami impela ukuba indla amanzi hayi ngigamanxe kakhulu kuwukuthi nje sobabili-ke hayi usenza into eyodwa. Awangijikela esitwini-ke njengotshwala sokela.
ngithi sisendleleni eyodwa. Awu kwiqiqi usokhela hayi akasaphuzi. Bengiphuza impela kakhulu ngaze ngabona ukuthi kuyangilimaza lokho. Ngibuye ngibuyele futhi ngiphuze ngibuye ngiyibone ukuthi kodwa nje kuthe ngelanga elilodwa one day bese kufunisa kalathanga lo sikalola. Saphuza noma umngane wami wakazimandla. Kamguye khona isipolo ekuthiwa kamguye lapha eKestreft. Besiphuza khona nje. Hayi siphuze ngelanga kuze kushaya u2 ngakusasa. Ngelanga elilandelayo. Ey! Sihambe siyolala. Nawo la ehlala khona. Ekseni manje ngiyavuka akusavuki. Ngithi hayibo. Akusavuki. Ngithi ngiyavuka akusavuki. Bese ngiyabona ukuthi oyilento lo utshwala lo. Ihlazo elenzeka. Ngaze ngihamba ngingagezile. Ngoba ngiyabona phela ukuthi isikhathi asisekho. Mangifike esikoleni ngivele ngibona ngathi bonke abantu babuka mina nje. Kanti abantu abanandaba nami. Ngihamba ngiye e-toilet. Ngingayokwenza lutho nje. Ngisawucabanga nje. Mangifike e-toilet ngifike ngihlale nje. Phezu kwesithi. Ngicabanga ukuthi konke ngizoyenzani lento. Bese nje ngivele ngibe nalokho ne-decision nje eyodwa ukuthi ngiyabiyeka utshwala. Ngiyabiyeka utshwala. Manje hayi ukuthi namhlanje manje. Hayi ngiphumele lapho. Ngenhlahla ke impela echa kwasho ukuthi abantu abanakile nje nothisha abanakile ukuthi mina nje nginamahloni engathi bangibona ukuthi angigezanga ngisho ukugeza. Hayi siphuma isikole hayi ngithi kwale nhlahla saphuma isikole. Nanga kolomngane wami njalo nje makuphuma isikole uyangilanda sihambe naye. Sibuye lapho futhi khona lapho esportini. Ngimtsheleke ukuthi endleleni ukuthi hayi wendoda angisaphuzi mina sengidecide ukuthi utshwala nje singibi kusuka manje. Avume nje kodwa angakholwa. Hayi bese ke sifike lapha athenga ubhiyo 4. Umbili wami, umbili wakhe. Yithi cishe yayimina lo bhiya manje ngikhumbula. Hayi nguqedele wami ngoba ngiyitshela ukuthi hayi ke nawe uzobuya thusha hayi lutho kuze kube ngenela kwakhe hayi lutho. Hayi kungicacela ukuthi hayi ungathi le ndoda ithanda ukushintsha kodwa ngingamkholwa ngoba hayi indoda ngakubeka kahle nje. Hayi okay kuyikhona ngoba isho lokubanje isho lo. Sesikhathi esilandelayo. Uzodula uyamthola lapha. Hayibo ndoda ngikutshela ukuthi ngisaphuza. Icazi kuyadlala hayi ashaya wakhe awuqede. Abona ukuthi hayi ngeke lo muntu uqinisile. Angenelele nakulowo kade uthengele mina awuqede. Siyehlukayo. Nangakusasa kuthele ekupheli kweviki wasebona ukuthi hayi uqinisile umuntu. Hayi wabona ukuthi uqinisile. Okuhle ngikubone ekwenza ke emva kokuthi ke ayeke izidlo. Usukumile wakhe. La embudlweni nje ekhaya ukwazile ukuthi asukumise umuzi. Noma indlu ayisho njalo ngathi umuzi ngoba mangakho kodwa ke ngithi nje ikhaya uthuthukisile. Ngoba ubekile indlu athi mafika naye azi ukuthi yila engizohlala khona. Ngingaphazamisa umuntu, ngingaphazamisa umuntu. Ekuyekeni kwami ke ukuphuza ke ayiziningi izinto engabona ukuthi kufanele kade ngazenza. Bengibanjwe ile strap sotshwala. Ziningi izinto engabe kade ngazenza. Ngeke ngiqede. Kodwa ke nje ngawudecide ukuthi ngibiyeke mhlawumbe iminyaka wes8 noma wes9 manje angisazi kahle. Kwangisizanga impela ukudecide nje ukuthi ngiyiyeke lento.